amanga akhona kubantu besifazane, they lie to their husband. Did I say husband? Umuntu kodwa hlala kumasabhabhu esikisa husband. U-H wakhona akusho ukuthi husband engathi ihash. That is a horse. They say no, I don't say that. Ayazi le nto iyangiwarisha mina. Yazi usina nje awunaso ngisho certificate se-baking. Certificate se-baking nje sokubhaka nje amakhekhe la siwahlaba ayicisha la siwahlaba. Bele nanje khekhe. Ngicabanga ikhekhe azayikhohla ke. Kunje siyashutha la. Stop praying for something that will never happen. Thandazela umkhaba lo wakho oqala ukuthi uzoncipha yena unciphe. Njoba umfishana ngako lokusindisa ujump ulingana nesigenci nje akuthandazela ube mude, you will always remain short, showing that kunezinto engeke uzuzithandazele. Siswami nawe lento nje indoda yakho njoba ibroke kangaka ufuna umbone umuntu onama symptoms of poverty ilabantu abafuna 3 round 4 round 5 round imsangano ke lonto ke le bathi uJesu ubuya nilo mthaka waphela induku naye ngaze abacabanga kumanje itishi zakhe zikaPaul holy grant okulimala kwayena uJesu holy grant okulimala angabuya kanjani ezelana evese qualify kwe grant walinyazwa yithini imbobo zikanje. Usanda ukuthokozisa ukuthi uthi udadewabo kuza abakhongi. Wow, udadewabo uthi kade eyifebela kanje kuza abakhongi. It is marvelous ukuthi udadewabo engadishaba kanje ngeIron kodwa uya uzolojola. Izinto ezinhle lezo. But kunento inkoda ngiqelishe ithelihle. Ngigqokishe ithelihle. Uyazi ngisho indoda yakho akazi wena. Nje sengibamba nje ulayini omhlophe nje. Indoda yakho ayikazi wena ethelihle kanje. Sikhathele nina futhi ngiphuza amanzi. Hey phuza Woolworths food still Drakensberg natural spring ngeke mfana ngeke akona amanzi kaJojo lawa. Hayi lawa waletha ngeVaterkan lawa izoshaya itoyi ufuna amanzi hamba Woolworths food uthathe 6 pack nje lapho vala umlomo uphuma. Siyabonga Woolworths save babudotela amanzi abizana. Mina ngikhathele ukufundisa abantu abangafuni ukufunda. Angikhathele nje umuthi nje na ufunda ukufunda. Ngikhathela ngabele ubone nje ukuthi hayi Woolworths lona Woolworths dlila Woolworths mfana umlomo. Lethekeni wena othi wena usilindo okuhle njengoba incane nje umzimba bona bazi seyisidudla. Njengoba kuthiwa usidudla nje mase bakayinela yona ngeqiniso bayibambe ke misiyehla musu uthi awuyazi bakubiza ngosidudla uthi ayilaba bangazi phela ngisemkhulu bangazi ngisemkhulu lapha ngaliwa amaphilisi Jose emncane ngawimbawa kahle ngaba ayini ngifakhodom awusiswa ngaliwa amaphilisi ngaliwa amaphilisi Jose kinga it's okay right how you know I said cha ngithuka ngizokutshela ukuthi ngihamba ngemakhaya kule weekend ngekwazi ukubona awusokazi ufika lokwazi buka phone ngayo yabo lapho sobe sele badidiseka nje ukuthi nje awema itendence abantu abasindise bane level ukuthi amadoda azehlise kwi level ukuthi balingana nomama yabo bathi we are all children of God mina ngiyona ingane once mina wangithatha njengengane kungahlephuka nale microphone angiyona njengane mina angifuni ukuthathisa kwengane futhi angena umngane akhe angenwa kini into ehlanganisela kwakhe lo muzi kuphela nale ngane legcekeni izona into ezingane okuyena okunye ngijwayele kabi ijwayele nje kamina lokho ensindiswe na yikho lento ufuna ube soft ube calm uhagane namadoda uhagane nabafazi ongabazi mina ngathi mina ngisonda lapha kwa platform ministries abatshela mina ngeke mina ngilalento mina angifuni uhaga abafazi babantu. Ngifuna ukudila nama lesbians to the level that they'll be known ukuthi bayalapha ngoba laba fethu laba bamacece hayi abekho serious abekho nje serious ungalapha kanjani nama crocs hayi bafethu sathen serious lento le ukuthi intaba nezi nayikhethela kodwa musulapha usuyinyanga your appearance yakho ufuna ibe iminyanga ilesbian imifika la kumina ilesbian besishuza thina lana umakhosi uDube lo khalela kakhulu yawothi umqilaze lo Nginesikhathalo zobuyela kube lesbian. Hey, uchocolate. Hey,
Where looking there was like, it's a little trouble. Really spending a pen. And it's because the boots, just go back and just twist the camera. Get camera when I'm up begging multiply. I will cover as a shit deal. Every spend a leg. He was hand. I guess did number 4 about lava itabana ababuyele eceleni awukwazi nje ukulapha ne-makeup ngane yami awukwazi awedarazo nawe uyakani nitsangu bese iyakani nitsangu manje sekudliwani iskenko usadla ugreen uba noswaro nje haya ukukhanye kwadarazo khingani yakini izumba uhulumeni akangikhokheli yabo phela umusu ayini izumba manje ngizwile mina kasasa usekunako lokho okuncane okuthola ukuthi hayi ngoba wena nokukhamba izumba kanje ayina lapha ezumbeni uyawuthola u350 nawe ukosalishaya izumba uhamba ngeqiniso landa u350 wakho. I like somebody who's got that kind of mentality that I'm jealous. Ngishayisa zakho kancane imkhothi dlani Levenetti. It's you man recall so you something like ngiyadlala isiqhubekele senkhohle seshenze. Okay, asikhulume intombi ishelwa kanjani. Angiyichaze lento sengiyakufundisa ke. Siyangena nawe eliftini. Awusami right? Awungiright awusebenza la nawo. Hayi bengasebenzi la nosokuphi sisebenza lapho sisangisebenza ukuthi awamuhle ke dadethu. Awungaphinde kubona nje ngaphi number yakho. Angisho ukuthi ngiyakuthanda. Hayi namba kunayo ayikho right so ngibe right kodwa uthe komphulu ethe ukuthi okay hayi ngolindlweni la ngikubona. Okay hayi ngiyabona. Yezwe litheni ngani ithe okay ngingajabula. Sengiyakhanda istory sengowinda ngakhona ngiyibona lapha ikoqoqo inguphi nami sengithengisa into ebizayo ngisithi hawe lesikebeke ukathola ngempela kulo wes ngila ukuthi futhi uzothi sabona nawe ngiphuma kubadokotela eNetbank wena ayazi ufuna lama jacket la ngifuna izintwana zami ezo2 kanjani lama jacket right awazi ufika kahle special ngicela uthathe into ukuthi into ukuthi u special usengitshela namathawula awusebenza nginamba kuphela ngeke ngiqoqayo njalo hayi namba mzoyenzani okay kodwa sivumile ukuthi ithi hayi vuma sikatheni bese hayi ngiphuma u4 namhlanje okay kulungile ngihamba ngani hayi ngigibela la ngasenhle ngase workshop okay hayi kulungile ngicela ukuthi ngizokunika ulift ku uthe uhlala kuphi eMorning Side hayi kula ngizokunika ulift awusho ukuthi uyamthanda into ekungqubuzisile uhlangane nawe uthi uyamthanda uthe uhlangana nawe ibuzo ngani uyangithanda bangawuthi batshotsha abathanda ngithanda yabona nje sevesane uyawudayi lento ngoba ningane zethu azikhuliswanga ngolayini oyigebengu kuno layini omhlophe yabo kuno layini omhlophe oyikhanda nje intwana ikhanda yazi intwana ukuthi akubo bonke abantu bezana uthi hey ngazi ngakuthanda uzalana no don't do that into ekufikelayo nje wena utshwala ukugunda ikhanda imoto ezibizayo ingubo ezinamagama uzulengise ngisho uyinyoni kodwa 17 uzulengise ngisho islip sokuthi uthengephi umxhaka nje uyazi abantu abamhlophe uma beyothenga ibuilding material abashuthi uma beyoconstruct bowenza ama renovation emzini yabo abashuthi do you know that ngicela ukuthi sivumelane raso I'm not against you but I'm against your ending. Your ending is pathetic. Your ending is bad. You'll ending up having such a big wardrobe with a value yengubo ongeke uzuzidayisa even nakamadonosa ingubo onazo izicathulo zakho ziyi-decoration more than 24 shoes. What are you doing with that? Sifuna ukuthi wazi ukuthi asifuni ukuthi ube nesiyezi lento. You can always do it. Start to do something different. Start to learn something. Awube khona iskill esisha os acquire. Yes.